Uvolamile ngemachini machi lithi umuntu nje one akathanda izwe lakhe. Njengamanje what is happening is abantu base Africa, eAfrica nje bena 52 countries. Bayasuka kuwonke amazabo bazogcwala eSouth Africa. Foreigners. Amaningi awo bafethu. We know angena ngaphandle kwama document approved. Ayeka amaningi. Yabo. So it means Jobeka ke angamasela angabaphangi. uNkulunkulu wethu uJehova Jayi akathandisela akamthanda umpanga ngendlela ukhuluma ngakhona ukhulumela onke ama foreigner or illegal foreigners mostly no now sithi illegal foreigners yes sithandana izwe lenu wonke umuntu akathanda izwe lakhe elwele. Sanibonani ngiyanibingelela babukele emakhaya kama lami ngimkhenani Kenny KJ Shungobe, the place of milk and honey, the promised land in Votsala Mnyamathu. Njengoba ngishilo ukuthi sesebhizi lana iMarch and March ku-on so lana nginobaba lana let me just get to know ukuthi kwenzakalani. Baba sawubona ninjani? Siyaphila baba wami. Cela usitshele ukuthi ungubani baba and what brings you here? Oh, igama lami ngu-Evangelist ST Dlamini. Ngisuka eKZN. KZN Richards Bay Kobandlovu esikhawini. Okay. Yeah, deep KZN. Okay baba wami. So lana kune March and March kamacho against my illegal foreigners and all those things. So cela usitshele nje wena ukuthi uluvo lakho lithini ngawo konke lokho. Okay, uvo lami ngeMarch and March lithi umuntu nje one akathanda izwe lakhe. Mina nje njengomfundisi sinabantu lapha eBhayibhelini sinabantu baka Israel ababeze igqila eEgypt for more than 400 years. But because umuntu ufuneka ehlala ezweni lakhe elithande uNkulunkulu awaJehova wathumela uMose ukuthi ebakhiphe ezweni ongasiye labo ebasezweni labo. Yabona? So njengamanje what is happening is abantu base Africa, eAfrica nje bena 52 countries. Bayasuka kuwonke amazabo bazogcwala eSouth Africa. Awukwazi ke ukuzogcwala emzini owodwa wena. Nonke nizogcwala emzini owodwa kuyiSouth Africa. Inani lengaka. Ngicela siqothe futhi eBhayibhelini sifunde njengamanje. Ayashona khona baba wami. Lasho eBhayibhelini laphana eBhayibhelini ngokaJohane iTestament elisha ngokwencwadini kaJohane ngokaJohane 10 uverse 1 and 2. Ngicela ukufunda. Uthi ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimpu kodwa ekhwela ngenye indawo lowo uyisela nomphangi kepha ongena ngesango ungumalusi wezimpu. With ama-legal foreigners amaningi awo bafethu we know angena ngaphandle kwama-document approved ayeka amaningi yabona. So it means Jobeka ke angamasela angabaphangi. uNkulunkulu wethu uJehova Jayi akathandisela akamthanda umpanga. So why when usuka eEthiopia, why usuka wena ePakistan uze eSouth Africa yini engaka and efika eThuze bofika eSouth Africa futhi wena usuvula i-tuck shop usuvula isalon yebo ama South African njoba iSouth Africa ine 30% employment rate 30%. That is a hugest employment rate emhlabeni. Yabo wena uyasuka uzokule njoba sine 30% employment rate uzothi abantu abafethu ama-tuck shop abangabi nawo manje. I-tuck shop eka my friend, i-tuck shop eka Muhammad ekasalapho yabona. Mina I'm 43 years old. Ngikhule isalon, ngikhule i-tuck shop ngiyagumede. Ingeka manzini. Yes. Ingeka lambukazi i-tuck shop. But manje i-tuck shop ingane yami na 20 ikhula ngiyaka my friend. Ikhula ngiya Muhammad. Akukho right lokho ukuthi begcwayela la kuthina sonke. Akukho right. iBhayibheli liyakusho lokho ukuthi na thandani izwe lenu. Wonke umuntu akathanda izwe lakhe elwele. Laba bantu basaba umnangwanga eZimbabwe. Mozambican. No. Oh, Zimbabwe nasaba umnangwanga. Our very own struggle icon Nelson Rolihlahla Mandela. Abo Harry Gwala. Abo babo Buthelezi from KZN. Babushenge. Bala with bare hands. Bela ne-apartheid. Oppression. Bala with bare hands. Bangoba. Nalaba iGhana ina 59 years yathola i-freedom but still esafarisha ngana i-government yabo ayiyona ephethe amandla. I-government yabo ayikho right. So siyazi ukuthi most yabo izala ngoba kubheda. Ikhaya elibhedayo ke lidungiswa uwe.
Abantu bengiva. So ngabe amagama kufuneka babaleke kumele balungise. Abahambe bayabaleka bona. Bayabaleka bezelala. Befikela bevula amasaluni. Mina ngifuna saluni mina. Angifuna sex shop mina. I've got 2-3 qualifications. Yes. Yabo. Ngendlela ukhuluma ngakhona ukhulumela onke ama foreigner or illegal foreigners. Mostly no. Now it's illegal foreigners. Yeah. Yes, illegal. Lawa illegal. But now akenza ama critical skills. Yeah. Isho njalo umthetho. Yeah. Awukwazi ukuthi ngoba nakho illegal wena awuzela ngoba specialist. Hayi ngoba illegal wena usuwenza nje noma yini. Nami mina at one stage I went to my neighbor Mozambique. Yeah. 2015. Yeah. Ngangiyoshanda mini vacation nonkosikazi. Yeah. Singena laphana we were blocked a kilometer by the police. Yeah. Befuna amaphepha. Yeah. Thina la East Africa. Tell why. Tshela wayeka, why is that? Baba Why wami is that? ngicela kubuza nje amavakho okugcina. Amavama okugcina athi Yeah. abantu Ngicela nje ukuthi ukhulume necamera. amavama okugcina athi illegal foreigners. Please guys, we love you. Nigerian, we love you. Mozambican, we love you. Zimbabwean, we love you. Somalian, we love you. Pakistan, we love you. But please, guys, go to your country and open tuck shop there. Please, guys, go to your country and make your country great. You know, simple. South Africa is great, but we cannot have all of you. Yeah. We're not that big to have all of you in South Africa. In South Africa, no, we can't. No. It's practically impossible. No, thank you very much. Thank you so much. No, siyabonga babukeli ke nivile sisatoqhubeka ke sibuta bude kulabanye sikhulume nabo sive ukuthi bona bathini ngalendzaba le indeka lana. Yebo.